Ngiphakama nje nokubonga futhi ngibonga ukuthi angawe enkonzweni ngoba uke wakhuzuka kodwa wakhuzuka wavuka wayithatha wasina bathandekayo wangaba njengalabantwana yathi eke wathi ubonakala ephuza utshwala athi kangalani nasekhaya lokhu kulungele umntwana akafuzanga futhi amen wafuza baba cha siyafana thina siyafana wathi ngena ngawo kwenziwa yini mama Phumulo uma bafana la abantu ekhaya ngoba yini sesingathulike emakhono ngalungi siyakhuluma amen siyalungisa kodwa hayi ngoba sona ntombazane yami basazo njengoba ugqokelela ijazi nje ugqokiwe zawoza bazokoda abantu nangemali nangento zonke amen uzoza umuntu kwena ngelutha vula isikhwama ubona imali igcweliwe leyo uthi yena ongavela lona kanti isigebengu uzokuphuthuza uJehova akakusizi ungabheki futhi ke ngiyabonga webathandekayo ngoba abazali bakhe bamenelisa lo mntwana bayamnika imali uyazi sakwenzekile konke mina ngizange ngisho ukuthi behluphe kunomzamo unomzamo engashushweli ukuthi ushutshwa kwaba yileyo nto nawe yakuhluphana Ngisamantombazane asebenza ababili nje basecollege abazukulu sebathola ingane engangaleni kodwa basecollege amen bayafuna angangi umuntu ongasebenzi mina wathi hayi akekho umuntu ohambe emenqonde ehambe enqonde ikhomeza abantu hayi ngikhulekile ngiyangibona nje ngikhulekile ukhokho ngenankinga hayi ngibhaliwe nokuhlupheka manje kuyandezeleka ngabewanyaka kade ngisebhlomfanteni igqokwana indodana nami endala ugqoka intombazane yakhe iyasebenza-ke manje iseJohannesburg hayi ngaka ibhebhedla ishayela imoto inele iyasebenza yathenga imoto uphelele emadodeni kazokujaha ngoba wethu nomnotho ngicela umnotho nomzamo umazi uma wakho ngoba leyo ndoda yokuvisa ngoba nakuvenzile ukuthi uzwe yona ungabusamndaneli mama Phumulo ungabusabanika lutho la ekhaya wondla umuzi womuntu ngoba imvama abantu abanemali basukela otafudaka kuba uyena opheshayo lokathawane noma kathenga wathi agqoke izinto ey'mashelondolo ngoba imali vela kwena ntombazane yami ungangiphoqi nomama ngiyakuthanda mntanami uyabona ngiyakuthanda uyazi ngiyade ngibale ngithi hey hayi ngeke angifanga kulo nyaka uNkulunkulu ungigcinile futhi ngeke ngagula kakhulu amen ngiyabonga wemakholo message ngiyabonga kakhulu yazi ngangiphatha kahle ngigula ngihlala la ekhaya nawe umakoti ngaze ngatsho ngathi mayiqala ukubonga makoti ngoba yini ubengigeza ngiyenzela ukudla engikudlayo masishane ngidle anjalo ngaze ngaba ngconywana awungase ngithi maphumulo hayi kanti kakhulu bathandekayo akwenzele izicathulo uhlale ngilindele namaphinizi noma mhlongo labe sipapha ngoba abangani abonisa ingane ikhiphi esikoleni ifike othisha abantu bayisitshengisa okuningi abafana bayagwaza-ke manje bayancuma ma uphutha nangala afice lathi hawu namhlanje uphi lo nakho wena bayanquma uNkulunkulu akabe nawe akagcine bagcine noyihlobo lokhu bakho mntana ukhule wamadoda ngakugqobeka isandla nentombazane yasamkhumba sabadla umenyema ngendaba hayi salatha bala takulungeka